Ngiyaphinda yanibingelela Manazaretha amahle enkosini. Sibonge ubaba mkhulu khulilanga kunyanga yezulu baba uthi ngamakhosazana ngamandla basiphe wona mhla siqala lolu hambo sizela endaweni. Ngiyacela noma sesiphindele emuva ekhaya baphinde basiphe amanye amandla. Nami bantwana baNkulunkulu ngiyayibongela mangibona ubuhlobo nje phezu kwalendaba yomhlangano ngoba kade amaNazaretha ehamba nohambo kodwa ulanjwa yinina nami engathi lidlulele Nkosi zinibusise. Khona-ke izinto ezizenzekela emhlabeni kube khona le into eyidaliwe la emhlabeni khona ezenziwayo khona eyidaliwe. Mangabe yakhe igama ngomhla ka 3 April 2011 lamenyezwa la banesiqi khohlwa lami igama lamenyezwa ngo April 3 2011 basukuma bonke bangilandela. Ilami igama alimenyezwanga eMaritzburg, alimenyezwanga eDurban High Court, alimenyezwanga eBloemfontein kodwa lamenyezelwa la ngihlala khona ubaba wasekusukuma mina. Yilo ungaliphatha kusukela ngaleyo langa ubhoko likababa namanje ngisaphethe lona. Ikhona izinto ethiwa zenziwa uNkulunkulu ezenza ezulwini khona ethiwa zenziwa amadoda ezenza emhlabeni. Iyashiyana-ke leyo nto okwamadoda nokwaNkulunkulu. Yabona nje abaningi nje nizela kumina nize uNkulunkulu. Ngoba njengoba ngila ngapha kwenu ngibekwe uNkulunkulu. Bese kuba khona izinto ezenziwa amadoda emhlabeni. Sakutshela kahle mangabe esezenza amadoda emhlabeni izinto. Uze lo wehleba nje abantu kuzoqhuma ibhomu. Kuzoqhuma ibhomu. Awu esontweni qhuma ibhomu kanti semasofeni la. Kanti thi ushembe wehla nawo ngamathunzi akhe phezulu ezulu. Okwashemba kwenziwe emhlabeni kwenziwe ezulwini. Ngiyenzeka la esontweni kube khona amadoda ahlakaniphile. Ahlakaniphe azadlule ishumholi webandla. Bese ezenzela ngoba lokhu mina lami igama lamenyezelwe ebuhlini. Basuma bonke balimukela. Amen. Lalimenyezelo ebuhleni ngoba ubaba angumntala ngalelanga wayeyinkosi yasebuhleni wayeyona inkosi yaseBloemfontein.
inkosi yaseBloemfontein boyilandela baseBloemfontein ewathi yasebuhleni boyilandela nabo. Akufuneki sizenzele izinto la esontweni. Ufihle uze kufihlele nabantu balelo cele. Uzokwenza lowo muzi usuyabulawa nje ngempela nje. Mina ke eNazaretha angikhethwanga ukuthi ngibe inkosi. Ngazalwa ngivele ngiyinkosi yaNazaretha. Ngeke nibe baningi kanje ningazi niyaphi. Nizala ngoba niyazi ukuthi la nize khona nizigcineni. Ila yonke into iphelele khona la. Omkhulu wonke baphelela nobabamkhulu la. Konke la ungathi uhamba nami. Ubona ngezinye isikhathi kuyesuma isishosha nje. Angazi noma bazi yasuma kwezinye indawo kodwa nakhona mhlawumbe banawo amandla. Kodwa la kuyekusuma isishosha kuma bangakhulumi. Cela ingane zibe khona ingane, ucela imisebenzi itholakale. Ukuchaza kona ukuthi uNkulunkulu ungapha ngakuthina. Iyahlupha imali. Ngoba khona abayibaliwe ibhasikiti, abayibalise imbengini, babona iyifalile. Akulona iyifalile. Usizi kuba iyinsizi leyo mali. Futhi imali la ekhaya kazenze uyabona nje kunento eyiningi nje ezikhulunywa la emhlabeni. Ngale indaba la ekhaya. Ethi ubaba wasayina. Ngelinye ilanga ubaba kuthiwa wasayina kodwa iphepha lalifihlwe ngaphansi komunye umuzi futhi. Awazi ukuthi bonke labantu uma besayina lamaphepha befuna le muzi wasebuhleni unani. Ngabe ngempela umuzi wasebuhleni unani unobungcwele noma unegolide. Nginiphendula umuzi wasebuhleni uyigolide uyakhazimula unobungcwele. Kanti nabo-ke ubungcwele mawubuthatha ngokubushanza ufuna kube bakho kodwa wena awuphatha ubungcwele ungengcwele buyashabalala. Nali igolide leli mawuzolithatha ngokulishanza uthatha ufuna kube yilakho uzohluleka ukuthenga upolish ukulipolisha bese liyagqwala bese kuphela bonke ubuhle begolide. Mina kube ngile abantu abengekhohlwa umuzi wasebuhleni ngoba ngiyabona ukuthi hayi umkansa lo. Ngihleli vele ngihlala la ngihleli khona. Ngoba akukho la bengekho khona abantu. Uyabona umkhulu wami uyangeza uthi mangabe kunzima khipha abantu oshumela itimeli babuye nabantu wayenda ukuthi ufune laba bami la. Kodwa nakhona ke lapha phakathi kwenu bakhona bayizitha kimi. Engihambayo nabo kodwa bayizitha kimi. Ngoba bevuma ukuthi bangithanda ngakukhuluma abaningi kodwa mase ngale umuntu oyedwa bese ngiphika. Cha, ungangiphiki. Iyala inhliziyo yakho ithi iyakhona. Amen. Ufuna ukuthola ubungcwele ngoba ubuni la. Ungaboni labantu uyabona imoto engakanani uyabona abantu bangakanani basuke emakhaya ngezimali zabo benza yonke into belungisela uhambo lokuzala bese kufika wena uzolona lo hambo lolu uzolona leli bandla. Ngeke lento yonakale lento yakhiwa baba omkhulu ngesikhathi esikhulu kabenza lento ngeke yoniwe wena ngeminithi. Wena uhamba nje ulandele abangani bakho.
Ngoba kuyenzeka undaduwe esephakathi ezulwini bese yaphuma ezulwini. Ngoba uqoshwa yibo ubungcwele. Engikufisayo mana zathi nina lonke nilana. Ngicela nikholwe ngeqiniso. Amen. Ingabe khona ukuzenzisa nikholwe ngempela nje ngeqiniso. Ngoba uyabona nje wasila. Ayikho ingqaba ngaphandle kwale. Amen. Uyabona intaba yomhlangano Holy Mountain ihlakazi. Ikholwa ukuthi naye kube yakwazi ukuphendula uma usuyibiza ngeHoly Mountain ngacabana nawe. Ngoba phela umngcwele bathathwa bonke laba balethwa la. Siyami ngithanda sizingibusise. Nazaretha sebuhlini abakho abantu abanenhlata njenganani. Yabona nje ngisho bayodwa yafika kunina kodwa akayi kwezinye indawo. Inhlahla enkulu kabi leyo. Yabona abanye kade befika abanye.
angazi sekwenze njani manje sicabele sibangeni nawo angibaboni bavala namhlanje umhlangano kanti befanele bafike bazosonta siyasonta la manje bona beza olwani ulake emakhulwini ukhona amadoda bekade ngivakashela ngalezi insuku namhlanje angawaboni kanti bengekeshaya umuntu la befundahlala nje bakuhlala nje asonto aphuma godu isicipho mayifuna ukukhuluma futhi asinandaba thina nombhebho siyakunika ngikhulumele noma yini oyithandayo ngoba isuke isiphelile inkonzo siwohlembe sesiphelile sisinika ukukhuluma kwakho namhlanje angibaboni abangani baba bakhuluma ngabo cha phela umuntu mayengivakashela umngani lowo Bloemfontein nje kuphela nje usafuna ukufika la cha labantu abona base Bloemfontein yabonyazi ngizothiwa khona abantu abanginyanya kabi abakhulunywa ngonyazi vele ukuthi aqhuma umuntu awukhulisa uba niyizo umuntu ongazazi ukuthi sawubona ngisho wena abanye bathi abangiphiwe ngiyaphisana yini phela ngiyena umphiwe mina umduduzi igama lami ududuza abanosizi abantu bake balisuke nje unakani uthi uzongana ebuhleni akumfana yini la ebuhleni ukhohlwe yini kini siyahlupa thina mnasho baba sithatheka kalula sokuthathekile hayi bebe ngazi mina fanele ngibe khona emva kwababa bebazi kahle kodwa phela iqiniso kungeya kodwa ungeya sebeyobona umqhaza wabeqwala ukuthi mkhulu kakhulu abasangeni ngani manje ngoba sila entabeni mabefuna ungena masungena izofutholini abantu bakithi bahlula ubala abanye ubeze bafuna ubhoko abanye bafuna izitsha awazi thina ufuna umuntu emhlabeni ufuna ubhoko ufuna izitsha uzozenzani izitsha lolu bhoko uyalazi uzolenzani lolu bhoko ngoba nalo ubhoko oluyinduku esebenza ngoba lo oyiphethe enamandla ukuyisebenzisa obheka abantu babesosizini bake baba ngisho uholi izitsha ungaba ngiholi izitsha isikhundla sini leso ngiyabonga njalo kubantu abamile lapha mhla ngiyabiyela hayi ngoba ngiyivubela
kodwa phela ubungcwele buyavikelwa. Namagugu ayavikelwa. Uyabona la khona ibhamu zamasosha ezinkulu bayakungena kuvinjwe nje ngeinto ezinkulu abasesangwe baphethe ibhamu ezinkulu ngaphezulu kwalezi ezifihliwe. Manje ke nobungcwele lokhu namagugu asebuhlini aweni nile kufanele wavikele. Ningavumi kuba amagwala angena ezulwini nikwazi lokho. Angena amagwala ezulwini ngoba noma usungenile ezulwini qhamuka isikhuba sithi phumba nampana ngene mina bese uyaphuma ezulwini esikogweni ngoba uyigwala. Inyanga yezulu sengiyibasile. Mina ubona uvutha kakhulu ngaqala ke manje. Ngoba abantu bawuthatha ke ikhunyana nezimbala bawuse Bloemfontein ubuye Bloemfontein uvuthe ebheke naqala. Kodwa nani manazaretha nibuyeni ngiphamise kakhulu yazi labantu batshodile bonke abantu abawoshe ngolose kuyimina nje uphakamile izinsuku. Noma ngilele noma ngivuka noma ngabe ngiyaphupha angikholwa ukuthi khona umuntu onengcolisile ongafuni ukuyongena emzini wasebuhlini umuzi wendoda lo waya. Akone hostela lapha. Ngosiyangeni rentisa mabenzoganga lapha ebuhlini. Wa rent ngihlala free. Ukuze niyazi khona umthetho uzovela kwirentisa. Khona yahleka. Wena nje lento ngikhuluma ngiyazi. Yini? Wabona umuntu ufike ahluphe. Angabe umuntu uhlupha nje uhlupheka yena. Uyazi ukuthi impona ifuna ukuhlala entweni emnyama ngoba nayo imnyama ifuna into emhlophe lezo ufike ingcolisa. Ngoba inhloso enkulu mayohlala entweni isuke ifuna ukuyingcolisa. Manje wena mawuthi ufuna ukuhlala ebuhleni uyenza lebuhleni. Ngeke wangena wena ebuhleni uyohamba ungcwele. Ingilosi zesebuhleni zophambana nawe. Ngoba awunayo ingilosi. Awunabo ungcwele. Futhi lenyaka manazaretha ngendlela enihlupheke ngayo. Hayi sihluphekile. Ulonyaka sihlupheke kakhulu sihlale sihlupheka ngangahlupheka. Yinto yazi ngithuma le ndaba iye ngihlupheka. Ngoba babamkhulu wahlupheka efuna le ndaba inhlakazi. Manje itholile abantu sebeyihleli kuyona sebedlala ngayo. Base bethatha mina bangibeke emsileni bathi sizohamba ngamagame sase sikwenza lokho. Base beqala bengena bedidelana kwaduna mina. Base kuno ukuthi hayi ngunyaweza ngalo anyaka uqala mina abaphinde bangiphindisele emsileni.
ngoba ke intangakazi iqiniso nengasahlambulukile engasangifanele mina kuba bengisekuqaleni yayizohlambuluka manje ke ngoba bengasangidingi mina naye ingasahlambulukile kuzofanele mina ngihambe ayikho nje ezala ayizothola amabhomu thina siyifuyi nje singamaNazaretha intangakazi iqale igijimile iqala ngangena ushembe shembe segijima phezu kwenyawo zenja ngakho le nto abakade ukuhlambuluka kwaphela kuyona lo mngcwele kade baphela kuyona umngcwele bula hayi sijabule gembe sikhona vele besithi sisho ubhubhisa umuzwa wasebuhlini ngifundela lapho amaHubo 3 verse 1 chapter 2 3 na 4 izitha zami ziningi uyazi mina ngangazi ukuthi nginezitha ngangifika nawo wonke umuntu kanti bangihlekisa inhlingini abantu kodwa umuntu uyambona ubunzini lakhe maye uthando lakhe elwakho olungekho kuyena ezobuya phansi ungamnaki ngoba kunaka umuntu uyakukusiza ngalutho mina bengiye ethempelini bayangazi ngisho impanza balepha intshali bayangazi kodwa khona nginsizwa abakhala ngazo ukuthi awulensizwa kufanele ngabe uqale ukhetha inkosi kuba asikazi ngisho ethempelini ingcono nonyazi besilibona ngene ethempelini iqiniso hayi ngoba sibanga ubuholi weManazaretha sibanga ifa lababa uThixo hayi ubuholi yebo wona yini uhlelekini wafuna ukuhola emshini kanti yena ubaba uThixo lona wayengenalo lutho yini olukhona emva kwakhe luzuwa kini zoba ngifa lakhe nje awushuka lona sitholile ba awu Jehova ziningi izitha zami awu Jehova ziningi izitha zami baningi abangivukelayo ngiyabonga baba kwenza kade ngagcina uyangijabulisa kuyangithokozisa nje ukuzwa izwi lakho likhuluma esontweni ngikubona usaphila inkosi iziphilise ikubusise amen qhubeka baba kepha wena Jehova uyisihlangu kimi baningi abangivukelayo kepha wena Jehova uyisihlangu kimi udumo lwami nokuphakamisa ikhanda lami udumo lwami nokuphakamisa ikhanda lami Shana 4 ba ngezwi lami ngiyakhala kuJehova yena uyangiphendula ngezwi lami ngiyakhala kuJehova yena uyangiphendula esentabeni yakhe engcwele yona le iKenani usimbusise lamadoda ayizama ukubhubhisa umuzi wasePhinatha ayongena kuwona iwona ayizitha kimi mina ngisona isitha sanombani kumuntu uyena bayisitha kimi baningi futhi nala ngena bakhona sihamba nabo kodwa bayizitha kimi abanye babegula babika kumina kodwa bayizitha kimi
uzubona ukuthi umuntu ayisiphuphu incwadi engafundeki. Uyabona lesila kule ntaba. Azange kube lula ukuza kwethu kule ntaba. Mina-ke anginaso isikhathi sokubheda. Uma ubhale ephepheni ubhala kabi ngami nami ngikuphendula anginaso isikhathi angisona isilima mina. Uyazi ukuthi indaba yokuthi angisona isilima. Ingoba kusuka nina la niyobhala kabi ngami ephepheni. Bese uzofuna lo muntu athi khona lapha kwenu. Sikhomba kanibele ukuthi alibhalwa yinina lento. Sengavele ngathi mina ngokudla noma kubaba noma kubanda hayi umfudumeza yonke into engizoyenza. Ngoba lobu uNazaretha ngalobu shembe lobu bukumina awuzi ungiphuca bona. Ngizophilisa abantu kumina mangase ngihambe nje emhlabeni ngeke kubaphilisa. Noma ngabe uyathanda ubaphilisa ungathanda ukuzokushona ingane wena. Ngoba unawo lamandla. Lento yadoshwa kudala. Yasibekwa. Hayi nina basenhlabeni banizakhela imbulungulo niyibumba. Kodwa ngalethi imvula bese iyabhidlika. Nabantwana bakaIsrayeli bazakhela ithole egolide. Kodwa zange lize likhulume nabanye. Babe khuluma kulona baze bakhala inyembe zithulele nje ngoba phela yithole legolide into engenamphefumulo. Nabo-ke nabakithi sebeqalile ukuyibumbela. Hayi izinto zahlekisa emhlabeni mawubuka izinto. Hayi nami ngoba ngiyincoma madoda. Cha ngiyangibone nami ukuthi bangiphuma egcekeni ngibona abantu. Yabona mina bangiphuma egcekeni. Angiphumi lapho ngiphume ngithumele abafana bakithi kahle ukuthi phuma nemadoda nomemeza abantu bazonikela cha. Bayayizela abantu ngoba yazi bazothulani. Manje ngaze ngikhiphe umuntu engathi sesitolo sendiya. Yonke into lemhlabeni inesabelo. Umuntu wabelwe lokho nalokho ungakufuna ukubela omunye. Ngoba ngeke kwakusiza ngalutho. Yabona khona abantu kade behlupha la kuba behluphi wethu. Kodwa ngibone kahle mina akekho umuntu ongithandayo wakwethu. Ngiyambela ngedwa nje. Yona inhlaka mase kuthiwa seyihlangana zonke eBloemfontein. Ziyobethela lo Jesu yimina. Hayi ngibethelwa ngeyipikili mina. Babuya nazo ipikili beyiphethe. Namanje ngisame phambi kwabo. Imina engiphethe libandla. Amen. Umuntu uzongibopha. Ema esengibuphile kophela into kushembe. Umuntu wasukele usizi lule emgaqweni athi come la. Mase lumfica omunye wahamba athi ngidelela. Kodwa sesaba ukuza kumina. Ezocela impethelelo wazi wabe emhlabeni. Engasaboni izinto zengane lezandla engasaboni emehlweni. Wayephethe isiteshi samaphoyisa emthebhini. Umngane oKipsini. Eqala ukungidelela. Ngingangazi. Angiyona phela insangu mina. Hayi. Ngidlalelwa la mina. Angiyona udolo idwedwe mina.
uyafisa ukuthi atshele lamaphoyisa asebenza nawe emshibini ngicela ningiphelezele ngiyocela into ethelele onyazini maye wacele ngayizolo ngakusasa uvalekile umlomo asafuna ukukhuluma kunendoda ke la limbi imbuwa eliphuma ekhaya ngoba eliyahlupha kunendoda la ekade iphatha into yababa yona ehlupha kakhulu angifuni ukuthi isibongo sayo ayiyona ehlupha kakhulu yona ibelesele ithi ayike sizo la eKenani yabona umuntu uma esedidekile engasazi ukuthi ufunani uthi mawukhuluma ngeKenani athi ngeke niye lapha eKenani nathi iKenani yethu akayazi leKenani lodwa leyabo hayi thina seKenani iKenani yethu niyazelapi uthi hayi sabasebuhleni uzonathi hayi thina basebuhleni hawu nawo walokho hawu la ibusela lo awusakwazi ngini kwakuyiphi ngoba ebuhleni kube kwamduduza isembe yini nawabo banencwadi zemizamanye amadoda upho wakho yazi abantu abadala indoda yazibe nanedokotela emzini wasebuhleni bayikhona kodwa abantu bayiphuphu yani bekhuluma akazibe nedokotela bihlayibelele emotweni kodwa uthi umuzi wasebuhleni wabo nana ngisho umuzi wena usuke igolide lelo lakho ufuna ukugcwalisa ingale phesha kumfula isigula engathi bangithathe ngibuhleni ngokuthi ngikhamoye bebengishaya ngifela khona mangifela khona ngongena ezulwini uzongoza izandla zethu yazi kuyenza abantu baduke emini bebhekile weManazaretha manize lana anoba eza esontweni abanye mabezela nazo sebengizile esontweni bezela into eyiningi ezingekho bazofuna imali ayikho imali la ubona lento enizobenile sakumina akuyona imali yinsizi umlilo wamalahla kodwa manje ngikunika yona awuphilisa umndeni wakho kepha mase uyithathela wena ayawubhubhisa umndeni wakho yabona lezikhule uyikhule ebuhleni hayi kuphela inkani manje imini isikhulu ifivili thiliza sakuna nje ukudlula kwenye indawo ngibafica amadoda ehlele eqoqene
esebele ngijikela nje amaphasela o400 rand isiliva ngibona bawabange kwajikele ngibona bawabange mabeka bawabange ukuthi shani leto zale ebuseni nini ngoba niyazi nihlale la Aiza Anamuka eqaleni mhla ngiqala ukuzala abathi ngidukisa abantu abasaduki manje maseningi ngithi Kenani nje Kenani nani la khona mina nala kuduka khona selithi Kenani yini ngifuna ukuduka nami yazi amadoda afana nezingane ikhathi zevali yathi sime emgaqweni sifuna ukushayana siyingane ngithi yami le athi umiye yakhe sesibanga la ukuthi yakhe imoto ila madoda asebanga le moto manje kodwa kufanele mhlawumbe akwenze lokho bahlale emgaqweni uthi Kenani yakho ungayazi nokuyazi
ngiyacela abantwana uNkulunkulu niqine ekukhuleni nikhole ngeqiniso ukuze uSathane ahambele kude nani. Ngoba uSathane uhlala khona ezokwenisa futhi bona la basebuhlini ngoba vele abanye sebaduka kudala. Khona la uthi mawuzoya khona ngabantu bona badukile badabukisa inhliziyo ikhumbule emuva la babaleka khona bengaqoswa umuntu uqoswa umngcwele ma uqoswa umngcwele phambili ufica uyofica usizi lokhala nobhedla kwamazinyo nembizi. Yabona ebuhleni abantu bakhona bengasebenzi bahlala basebenza kodwa kwezindawo abantu vele bonke ayakho umsebenzi la. Uthi mawuyabheka uzudabuke ngingadabukela omunye wakithi ngamnika 2000 rand hayi bangibonga njalo waze wafa ngibonga. Umfowethu lo ngamdabukela ngaye ngavela ngahlangana naye ngelanga ngathi awuzimanda uthini ngiyobhala lento imali. Ngiyabona ngathi akusena siyamfanisa nozimanda ngambona ubona yena abo wakithi. Afike ngamnika imali yalabo ngangumntaka baba madoda. Ahambe emhlabeni safuna nje sixoxe ngiyabona wefuna uzocela intethelelo. Akudlali phela ukhipha 2000 rand phaketheni uphinde udathi ilambele. Kasibonke nangu umuntu wakithi. Mina ngibalahla abantu bakithi ibona abangilahlayo. Koma benosizi bengibikela ngiyaliphesha lo siza ababika ngalo. Ukhuni-ke ukukholwa eManazaretha ngoba la umuntu ufike yinto bese ehambe seyinyinto. Abanye bafika begula athi angasinda kube uyena obiza lemhlangano yasebunyameni mayesephilile esela noShembe lo wamphilisa. Nami nginazi izitha kodwa anandaba nazo mase ngibhekana nezitha phela ilento engiyona. Kuphela mina vele ngithandazela ukukhula uthi baba omkhulu bangigcine ngikhule nomkhulu bami nobaba. Uyazi abantu uniyabona ukuthi umnqanzi ngene ebuhleni lokuma kule pulpit engime kuyona kumnqanza babe sashintshana phela ngayo kuba wona umnqanza ngihlala ngime ngedwa la. Futhi anombheka uShembe nomehluko abanye uShembe ngihlukile mina madoda ningibonini. Ngiyabona nje ngiphoyile uqala ngimuhle. Awazi umbona uma uthandwa yonke into ekhona emhlabeni ephilayo. Uyabona iphara angakugxola ngokhuluma kabi ngami. Umulali angakugxola isiboza ngami. Ngoba labantu bathembele kumina umuntu amuthembele ukuthi uShembe lo skip emajele
ushembe lo usiphi imali sikwazi ukuthenga lokhu kukhala amaphara manje wena uma ukhamba ukuthi uzenza mina acasuka kabe amaphara nami lento engiyona maNazaretha ngingafuni ukuphuca ngizenzanga yona bayathanda ukungiphuca abanye bawethu kodwa phela angizenzanga nami ngayithukisisile yangena yangifanela futhi ngifundela incwadi Efesu 5 verse 6 to 8
ezulwini. Ningakhohliswa umuntu ngamazwi ayize. Ningakhohliswa umuntu ngamazwi ayize. Ngokuba ngenxa lezo zinto ulaka laNkulunkulu lwehlela phezu kwabantwana bongalaleli. Ngokuba ngenxa yalezo zinto ulaka lukaNkulunkulu lwehlela phezu kwabantwana bongalaleli. Ngakho-ke ningabi ngabahlanganyela nabo. Ngokuba kade nani ngobumnyama. Kepha namhlanje nokukhanya enkosini. Manje sinokukhanya enkosini. Manje ngabantwana bokukhanya. Inkosi imbusise. Lethi manje ufunde umthandazo wesabatha. Ufunde khona indawo ezifundwayo la. Ezivikela lobuNazaretha ukuthi wabavikela ngamakhosi anamandla. Wachitha icebo labacebi babo. Bachitha icebo ngaliyalanga ababelenzile. Oqala manje uqamba amangile isonto ufunde sonke isihlabelelo. Bese uyaqamba bese wakho-ke uqala ufunde konke lokho omkhulu ngoba leli bandla likabhombela. Alinakoniwa nje wena ukuhlakanipha okubhedayo. Umhla ka-3 April 2011 wachitha icebo labacebi babo. Wabavikela-ke bona ngamakhosi anamandla. Ilezi zinto zenza ngomhla ka-3. Tema kwenzeka lezi zinto wagijima umuntu washiya isithunzi ejakhe enkantolo. Awusamzileli-ke naye ubaba uThingo-ke ngoba phela usamzileli ngoba phela ukuphila ifa. Awusazili ngisho ukuzila. Okusho konke into ebesiyiqondile ifa. Hayi ubuholi. Bahola wena nyazi lezulu. Hayi thathani ifa. Yabona otsotsa abahlakaniphile. Bafuna ukutsotsa bempatha. Abagwazi nayo inkunzi yazo. Bayazi wena umuntu wabo. uLesihlanu nje bayakhangeza ulithi leyo nto bakusho hambe. Basuka yini labo kuthatha ifa walobenzisa kwaMaBloemfontein nje mina ifa kusho anginalo. Ifa lami yilo leli engiphambi kwalo. Amen. Unapha abantu wezibona ukuthi bahlakaniphile. Msani phela umugwaza nimbulale. Ngizobamba abani inkunzi kusasa. Awukahle yini okuyikona kona masikhuluma nje ngokukholwa. Ubuholi, imali, ifa. Ukholwa kusuke khona lapho. Cha phela sengiyabuza amaNazaretha. Ufuna ubuholi. Uzakhuluma ubuholi ubukhuluma ngamafa ababuthingo. Bese awubesiphindiwayo bese beba yini babethi abafuni mina. Bafuna nina. Hayi mina. Hayi unyazi kuphela singalifuni siyanifuna nina. Phela ngaze ngibe kulayini mina ukunikela. Wabona ukuthi le nto ayina profit lenisukela. Ukholwa phela ngomadoda into enzima kabi. Yabona umuntu nobenikela ngesitano. Awazi ukunqaphela fanele wena njengomholi uthi inkosi ubusisa. Noma ngapha okukhulu isibusiso siyafana.
manje ufuna ukuhola noma ufuna amafa kababuthingo thatha amafa yisonto leli sonto lilona ifa uthi ukhena ngathi umuntu naye ikhena yakhe awu nawe mhlola bo uyebuhleni naye yasebuhleni naye ebuhleni kwami kwakho ibona indlolela kuyona ebuhleni ebuhleni kuba kwamduduza nomndeni wakubo hawu wena uma washo into nawe uthi yakho ngempela kanti yini oyifuna emhlabeni hey bona abantu abayiphuphuka lenze ukuthi ababoni ukuthi akhona unogwaja kagesi bona bagijima ngenyawo lo nogwaja uphesa iplangi nje awugijimi lo yimina emva kwami lapho yefuzela abona bangifica uyibona phela namuhla ukuthi ungayifika ukuthi hayi cha ayikho lento sikhuluma ngemali sikhuluma ngamafa bese sikhuluma ngokholwa uyabona imali yamkhipha umuntu okholweni yabona uma usuna amabhizinisi amaningi uyalikhohlwa isabathi manje labo bafuna ukuba baholi-ke bazohola kanjalo manje babhekene nemali yababuthingo ney'moto babesho ubaba singakamleki kubelungu lapho bethi abanye bokwehla sebehla ngefomatiki abazoyathi nangamanje ifomatiki imile umina lapho ngistade ngiyidumise bese ngiyayicisha abantu na uzela ifomatiki leta ungazini uzokhala siyayibonela-ke nawe ukuthi hayi labantu khona laba bezoyifuna esentweni abazofuna bona nje ubhayisa kwashula abafana basendiya ukuthi umuntu ayibiza ngokuthi nje uyathanda ukubiza lelo gama into ayifunayo akuyona leyo manje leli ifa leli likababuthingo ayisebelile abanye sebeze balishiye nabanye bazolishiya lozolisale thina kodwa sibuyela phansi ngoba phela ubabuthingo lo wakuba kuzala mina ifala kwenyinza lidliwa kwenyinza kepha-ke nani maNazaretha nibuye nibe umthelela ukuthi lezi ngane zakaShembe niyiphakamise nibize ngobaba nizone lezi ngane bese lezi ngane zixabana zodwa nibuye nibe umthelela kulezi ngane zakithi ushilo bayethu ucela niphume ey'ntweni zakaShembe niphathe isitabelelo nesicephu neBhayibheli makuphela inkonzo uyedokotweni ungaloku wona lezi zinto zala ekhaya umndeni lo njengayo yonke eminye imindeni uthi
kukhulunywa indawo yomndeni kuyomndeni ingakhulunywa abantu ikhulunywe emakhoneni abantu bangaphandle ngiyanicela amaNazaretha lento wabhombela singayoni siphathe kahle njengoba siphethe futhi singadayisani ningamakhele omunye umuntu amanga angazabulawe abantu balesonto babi abantu balesontweni ngamanga angabulawa umuntu ngamanga ngalesontweni imali asingayithandi kakhulu asiyithandi yodwa kakhulu amen ngifundela indaba yemali la Timotheo uqala 6 verse 10 ya 12 Baba ngiyulolu wami alosizi ngokuba ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi ukuba ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi abanye ngokuyifisa badukelwa ukukholwa basigwazanye ngokuyifisa badukelwa ukukholwa basigwaza ngemijunjo eminingi kepha wena muntu kaNkulunkulu balekela lezo zinto jonga ukulunga nokumesaba uNkulunkulu nokukholwa nothando nokubekezela nokunene ilwa ukulwa okuhle nokukholwa ubambelele ekuphileni okuphakade owabizelwa kukho ngiyabonga baba Nkosi ibusisa ngokuba ukuthanda imali ubona leli ibandla lakithi lisenkingeni nje ukubanga izinto eziningi ingenxa yaleli vesi ngokuba ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi indoda ize yabona ifala la ekhaya yasibona yasibona ifela ihlanganise amadoda athize ukuze igcine lifake labo ukuba ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi abanye ngokuyifisa waseyifisa imali kuyokuthi kodwa eseyifisa yena badukela ukukholwa bazigwaze ngemijunjo eminingi kepha wena muntu kaNkulunkulu balekela lezo zinto jonga ukulunga nokumesaba uNkulunkulu nokukholwa nothando nokubekezela nobumnene silezi inkinga sikuzona nje
yakho ukuthanda imali kwamadoda athize ayisonto leli bandla kuningi nje athi makukhuluma nje mina namanye impendulo yakho akayitholi futhi engakhuluma la kodwa impendulo yakho akayitholi oningi akungicacelanga kahle ekuningi ngempela engangicacelanga kahle kodwa engenawo amandla okukhuluma uhamba ngala ubuhlungu enhliziyweni ngangazi pha ngihlanganiseni nani ubuhlungu angabazi ukuvala ubani ngani ngiyacela ke batwana kaNkulunkulu umkhulu bami baba mkhulu ubaba uThingo inyanga yezulu ilanga udlala nonke nibuthene phezulu lentaba uthi lonke usize benize ngalo noma eninalo nehle kulentaba seliphilile lo sizo na ucishe ngikhoda usiphuma ebuhleni sengena incwadi lapha ebuhleni ithi uhambo lwethu besihamba ngo3 kambe omunye usigaqa ngaphandle uthi besihamba ngo3 sesilate ngakho lethu uhamba lisakhulunywa lisekho kama umfundisi abafundisi bathi nayo ndotilete incwadi uthi kade behleli besilizwe siyaphuma ngo3 intathawusa incwadi uyazi isitha somuntu awukahle lo muntu wayengasabuza ingane iswela ngo3 ekseni ngoba sabunga sathi nebuhleni siza la sabunga sathi ngamadoda 4 sanga isikhathi kuze kuyoshaya 4 bethwele nale ncwadi ifihle phakethini ingoba ihlangene nezitha ebengafuni lo luhambo lube impumelelo ngase ngumphendula mina ahambe bamtshela ukuthi hey asami ngenyawo zakhe Thiwa ukishwe iprovince kunenkanyezi eziningi la emagxalabeni ngithi mina kusho zabani imtshela sami ngenyawo zakhe futhi asidinge egadwa ngingabusamba shozi ngingabusabala wazala ngibhingisa ibhesi ngihamba manje wangiyani umvangela umdluli wangibhingisa ibhesi wangibhingisa ngangigqoka ngangiphelela ngamfica lo mnumzane elanga sequgwaneni lakithi ngazi iqugwane la lo mkhulu bami iyashintsha ke mina angibe ngishintsha kadlule duze wakhe lo mbhemu owayena usayindisheni kumina hey samshiya ngishona etempelini wafika sithandaza etempelini sasiphuma sizala ngoba siya namhlanje
khona into efana niyazi uManazaretha ushemba kanaso isikhathi ya asikho isikhathi sikaShembe konke ukwakhe awuthi lo mnumzane ngamtshela ngathi mina uthi wena fanele besiphongo 3 isikhathi esidlulile ngathi mina ngibani imtshela sami ngenyawo zakhe samba ngalezi zami uyazi kodwa sike sibe yiphupho thina abantu uyazi uhulumeni namhlanje uhulumeni ubathi intando yeningi owethu thina abantu kodwa hayi asizondile thina abantu kwala angcono manje ngathi uyasihamba bazafika la samba lamabhemu laba besikhathi wena lababhemu amaphoyisa engekho kodwa uthi uhulumeni wentando yeningi Pastikan agora. Aí tem que as vezes endleleni. Uthi omunye ukhishwa amaphoyisa manje asezokhokhela wena naye yazi amaphoyisa akhokhela wena. Usuhulumeni nani? Uthi manje le manje bengasebenzanga hayi uyazi mangabe ungasebenzanga ukhola ojabula. Mawuthi uyasebenza ukusebenzani nangagcina ngala maphoyisa TRT la wayesiphelezela impela khona indlela lishesha ngempela lihamba laphansi vele wale TRT angiphinda ngabona abantu besiphelezela mina sasibafica indlela enje abantu abantu emaphoyisa bewadlule edabukisa endleleni ingalazi ulimi abalukhulumile njengayo lamaphoyisa ukuthi bekade betheni mina ke phela mase ngihamba luhambo laba bomkhulu ngivele ngiyiqhenya athe yangibona amaphoyisa ngivele ngisheshe kakhulu kunaqala Ini ngiyabheka wabona abadabulisa abantwana laba. Ushuthi izwe bathunyelwa yona. Kanti nefanele iqondise manje asibaninga nje fanele begadethina. Nawathi wena fanele besiyanika wasibaningi. Ungabanika kanjani abathu ethu 100 abathu 20? Uthi abawenzile. Esse é o